Yini wena oyikhonzile? Yini wena uyini obokholelwa kuyo umuthi? Ngikholelwa emthini mina ne nani-ke nokuthi uma ngisebenze ngey'nkukhu, imbuzi ngoba nemvu umuntu uyamsebenza ngayo. Kanjani manje imvu? Imvu imvu phela mne wethu isilwane lesi esingakhali ngisho ukukhala, esazi ukuthi thina kukhona into evalwayo. Kakhulukazi amanzi amnyama. Amanzi amnyama. Amanzi amnyama nje uma wavala. Engathi ungayithola imvu. Kodwa futhi uma ngabe kuphakamiseni umuntu kuyahluka. Mase sikuphakamisa sesibulala ngenye indlela. Sesitshethe ibambe kanje, ibambe kanje wena uyozwa nje oba sesiyinquma ukuthi ukuthwala phela lokho. Cha, ngathi phela mkhulu siyaphakamisa umuntu. Siyamphakamisa umuntu. Ukuphakamisa mne wethu akufani nalento ke wayichaza mhlawumbe ukuthi ukuthatha lamafutha uwafake kwicontainer yesimanje uyokuwafaka esigubhini. Akubona ukuthi lokuphakama lokuphakamisa umuntu ukuthi sekuhamba negazi. Siyamthwalisa manje. Sekuhamba negazi. Kodwa mkhulu leyo ukuthi umuntu uyathwa asiyayithandi kakhulu ngoba ukuthwala mkhulu bathiwa usibanimani uthwele. Kufanele kufa umuntu ekhaya. Sesiyasebenzisa igama lokuthi siyaphakamisa, uyaphakama. Akufi umuntu wona umuntu umephakamisa. Hayi mina mkhulu akekho ofayo ngoba ngilinda umuntu osewafa. Oswayifela nje. Mangakhuluma iqiniso, ngilinda umuntu oswayifela nje. Usebenzisa yena. Umuntu kuyenzekana asebenzise amathuna kubo ngoba nake efuna ukuphakama. Alright kakhulu, athi umuntu wakini akakulahli. Yeah. Umuntu wakini nje ngeke ethi ulahle umuntu, ningaxabana nihlenze inhlambuluko. Kodwa kahle kahle umuntu wakini akakulahli. Masingakhuluma nje iqiniso. Angiphathi lo wayekukhonzileke. Asithi ke mhlawumbe umuntu uphakeme ngabantu bakubo. Bayakwazi ukuthi laba abanye mabeshisa impepho izinto zenzeke kubona noma benza izinto zenzeka kuyena kuphela. Isikhathi esiningi mkhulu zenzeka kulona ophakeme. Isikhathi esiningi. Cha mkhulu ngathi manje sengiveza ubungozi bobungozi. Yebo. Ingakho mkhulu kubalethu uma umuntu awuhlala uhlala uphahla, awuhlala uhlala ugeza. Awuhlala uhlale kube nento oyenza uyesintu. Awuhlala uhlala ungahlukani nesinemfu uthi hayi nani ngicela nami ngicela nami. Ngoba ngelinye ilanga kosuka umuntu eze lapha na kumkhulu TLB umenza izinto ngithi me anguyifake ku plan. Ziyakhala ke lapho ke ke ke. Uthenga ama truck, uvula itolo, wenza yonke into. Asisakwazi ukukhuluma nogogo. Khuluma kokuthethene izinto. Amavasha bahlosile. Bathi uzokhulu uzokhokho bewe. Sakhula kakunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu.